Siphiwe. Good afternoon, Sanbanani. Ngatsele. Ngiphuma eBoksburg. Bengiyenza into embili. Ekuyizinto engicabanga ukuthi izokulevel up empilweni. I can't really declare them now. Ngomsa kaNkulunkulu siyathemba ukuthi kuzokwenzeka. Sengiqalile mina guys, sengihlelela u-2016 wami. Ngomsa kaNkulunkulu futhi uzongigcina ngingena kulo nyaka. Because I lost my brother, my cousin. Washiya emhlabeni last year nge-29 December. So lona likhona uvalo nokusaba nje ukuthi kuyenzeka ufike kuDisemba uthi usuzophela uyitshela ukuthi hayi usuyawelela ngale ungaweleli. Cousin yami nje isilahlekelwe ugogo futhi naye kuwo wona lo December kuleli viki. So ngomusa kaNkulunkulu sizongena kunyaka ozayo, but sengiqalile-ke mina ngamalungiselelo nama-plans next year. Angifuni ukuthi makuqala unyaka makhane ngizama ukuthi ngisebenze phezu kwamagoli lawa next year. I'm starting right now. So ngomusa kaNkulunkulu ngizongena lamadili lawa ase-secured. Ngomusa kaNkulunkulu ngizongena lamadili engiphezu kwawo ase-approved. But it is very big, it is. Especially ngoba khona abantu abasaba excessively excited ngoDisemba. Labantu abashona-ke labantu ababili abashonile emndenini. Akubona abantu bebe-excited ngoDisemba, ugogo nje bumdala. Kuthiwa nje uphumile washona ebaleni. Ngiyabonga Mthoko, ngiyabonga. Hi Sis B, hi Mbese. Angizile kuzohlala kakhulu. Bekunibingelela nje. Nginibuza ukuthi saniphethe kanjani i-album. Sibonge ngesupport. Sibonge nje neqiniso elinenzayo. Ngathi ngale niqhubeke. Ngiyajabula kakhulu ukuthi uGumalo ugcine kwazile ukunenzela lokho ebenikuthanda. You know? Because whether ngiyahlangana emculweni wakhe noma ngihlangana emculweni wakhe, ngihlezi ningifaka. Noma khona abantu bahlezi bengifaka, honestly speaking. Yabo? So it's nice for once ukuze abantu bekhuluma kahle. Yabo? Because that means nobody is on my back. Yeah, because sibiye sigxekwe phela for umculo wakho Khumalo. Iza ngempela ngangaze nje ngihlangana. Yabo, but siyabonga-ke ngikhathele. The one guy that I had an appointment with, simlinde mhlambe a good hour. Yabo. So I'm tired. But ngiyabonga kakhulu. I'm very, very happy ngomsebenzi. Niqhubeke nilenze iqiniso laphayana ku-YouTube. Niqhubeke nenze kahle. Siyabonga. Nakubule nje lama views. Gradually. Nisazokwehla njengathi ngehla ngayo futhi. uKhumalo. Sawubona okwanda. Sawubona Khumalo. Hi Koketo. We're all invested in the future, sis. So yeah, we are. We really are. Sawubona adminium. Sawubona Zanele Ngovesi. Ngikubona nje support abantu. Hi Uber girl. Ngiyabonga Mthoko.
Yiphi ingoma eniyithandayo vele lapha kuKhumalo? Ngiyabonga Luyanda. Hi Thabang, hi B. Nceo unjani? Hawu ngiyakuzwa Mthoko. Thi umalumekazi akadla imali, hayi. Usazoyidla. Usazoyidla kumalumekazi imali, usazoyidla. Akukho-ke guys ukutheni, ebekuzokusho, angifuni nje ukungasho akukho ukutheni. Ngikhathalele nje. Mningi umsebenzi ongimele la endlini. Yo. Kuningi. You know, when you just want to try and uvale December with the bang. But kukuthi you failed to develop the discipline necessary, and the consistency necessary. So usuzama manje ukwenza yonke lento all at once. It's overwhelming. But ke sazovuka sisebenze. Sizama ukuhlanganisa. Yabo. I really do have good prospects for the year. My hope is renewed. Yabo. Ayikho futhi into nje ezongithikameza. Even when unyaka wami kuqala kabi njengoba ngisho ukuthi nje umuntu oqala encwaba. Yabo ngikhumbula uma sangcwaba ngi1 in January. But I told myself that I will not let what is happening now define my year. February wami nje wabanar. But I said again, I will not let what is happening right now define my year. So whatever the devil might try and swing my way, mawuqala January. Ona manje December. Akukho, none of it will deter me from the determination that I currently have. Yabo. Kubuhlungu ukwazi ukuthi uhleli phezu kweguggu owaphathiswa lona. Yabo. Kubuhlungu ukwazi ukuthi uhleli phezu kwe-potential that you have. I know my potential and I hope now uyayazi yakhe potential. Well, so we must work on it. Really, siyophumula ecebo lethu. Yabo, siyophumula mhlazane sesingasaphefumuli. Masephefumula nje in our lack, in our inconsistency, kukhathaleni kwethu, our laziness, our procrastination. So let's sivuka. I will dust ourselves up and try again. Ayikho indlela. Yabo. I'm super excited. Like I'm so excited because angilali kwakulala. Ngiphupha ngisho ngivukile, ngiphupha ifuture yami. I don't know, every single year nje nginika to me it's just like a renewal of hope, a renewal of okay, I can do it now. Yabo. So I'm super excited already. I'm super excited already. Yeah. Ngisen okay, kwenzakalani ke manje? Oh, Zanele mama, no problem. Nami ngiyaphuma vele njengamanje. Nami ngiyaphuma. Ngabe ngiphuma khona belina kule Boksburg. So ngicula ingoma yakho manje engiyithandayo. Sibheke le album entsha. Ziningi. Ngithanda ukuthi ngikhathaleleke. Ithini? Ngibona umkhulu nemfeni izolo. Ngithanda le. Ziningi. Nalethi ngingumalumekazi wenu. Ngingumalumekazi wenu bashana. Pokunani mangile mali kabhuti. Ngingumalumekazi wenu. Nayiphi futhi? Nayile ethi yayingelula impilo. Nale ethi engekho. Ziningi nothuli.
kodwa thulwa jubelalelani nemthwalo yami yonke waze wathatha ngisho i-safety yami ngibeka khona isibhamu sami somthetho kodwa siningi yeah. Cishe ngaskenya futhi ngizonichazela ngelinye ilanga ngine-energy umuntu cishe waskenywa kakubili. Guys, beware of social media scammers, please. Beware. I-rule of thumb ithi if anyone pressurizes you or creates a scenario or a circumstance eyenza ukuthi uzizwe ukuthi usu-under pressure, like there's uzizwe ukuthi u-under pressure in terms of paying, right? Noma engeke akuphoqe but nje akhanda leyo time crunch ukuthi okay, this is a limited time deal, yabo, you must pay quick so that you don't umwrite nje off lo, umwrite nje off yebo. Okunye kungisize ngokuthi ngize ngafika straight endaweni. Mangithi ngiyafika usaqhubeka namangakhe lo wescam, kwakuthi phela ngizothola abantu abaqondile ke lapha yabakwazi ukungisiza ngale nto ebengifuna, kodwa nje yena bengizofaka nje imali eyihle yabo. Please nje, please beware of ama-scams. Anything nje ethi quick before the deal runs out, let that deal run out, because if it was meant for you, God will provide another way. Because now when you're under pressure time wise, the brain does not work. Umqondo awusebenzi kahle under pressure. Awusebenzi nje kahle umqondo under pressure. And I mean, I'm one person who considers myself as a very, very smart person, but the moment you ungifaka under pressure ukuthi manje, my brain doesn't work. So niqaphele lokho. Yeah. Ucune bathola phela ngitholela abahonqo. Uyabo, luckily I didn't pay. I was like, if there's one thing I'm not going to do, I'm not going to pay gazillions of rands entweni engakaze ngiyibone. Angiyenzi nje, I'm not going to do that. Ngiyenze leyo nto leyo. How do you pay? As a matter of fact, before, from experience, I was like, I'm not going to be paying gazillions of money for something I've not seen. Do not pay. Noma usuyibonile futhi ungayikhokheli into if you have not done proper research kuyona. Ungalinga nje ukwenza lokho. Don't. Hi Tuba. Hi Sina. So kuphetha ngani into abangiskemanga. As a matter of fact, nje mangiqeda ngimtshela ukuthi ayibonke la. Wakhuluma nje tana la stand ngamvimba nje sakhuluma ngathi yini ndaba uskema abantu wena. Why uskema abantu? Yo, even if engangiskemanga mina abantu abakanje yazi ke kufisakala ngathi nje ngakumbambe ashaywe. Because it's people's hard-earned money. Like, it was my hard-earned money. It's people's hard-earned money. La bona babona ukuthi kumele ukuthi baskema abantu ngayo. Badinga nje ukubhaqa nje ukushaya. Strong. Kishukusa. And I'm so sorry, but it's mostly foreign people. It is mostly Zimbabweans. It's mostly one, because the two people that tried to scam me over the phone, the accent was giving Zimbabwe. So angibatholanga akosema umuntu wasikisi, yazi nami ngilaba basekhaya owabaswele abayilindele nje, so kumele ngiphe bona. Ngiyaxolisa owamanzi anginazo. Ngiyabonga Zulu. Hi Gugu. Check Gugu lapha ku social media. Check lapha Gugu. Kanti awumlandeleli kodwa ubhuti wakho awumlandeleli kuba social media, ucheck lapha ya. Like all his albums.
Okay guys, nibe right-ke kumele ngilale because bangisho nje mninganyana umsebenzi. And another thing, as I'm saying to you, there are blessings that are just here. Nkulunkulu wami, I feel like this is a test of patience and trust in God. Like, I feel like ngikuleyo season leyo. I always have a way of doing it ngendlela yami, but I don't know, something in me says trust God to do it for you. Don't overdo it ngendlela yakho. You trust God to do it for you. So we're gonna trust God. Nibe nike right ke zithando. Sathukulala mina ncane.